Ngezwa emsakazweni ukuthi ukhona umprofeti Magejageja. Ngeza la ngafike ngangena ngalwamnyango ngahlala ngayilalela inkonzo. Hey ngendlela engangixakeke ngayo ngingathekile nasemoyeni. Ngahlala ngalalela inkonzo kwaba ngihleli ithe ekugcineni nje kulonyaka odlule nje sengihlalile isikhathi eside. Uyazi manje ngiya kulelizwe baba ayalisho athi singabojaha masingena la ngaphakathi ukuthi uzoyenzelwa izinto zakho zizosheshe zilunge masinyana ngoba awazi la ukuthi lento yakukala nini laphi nendawo. Ngalinda ke kodwa ithe la ziphenduka khona izinto zababa Magejageja hayi zaphenduka ngempela. Abantwana bami bebengasebenzi basebenza kodwa bonke basebenza. Ofundayo wayithola uNSFAST awuzange umhluphe still today uyafunda eDUT eThekwini. Lo munye umfana wathenga imoto entsha egarage shani izandla bakhethi wahlala nje mawabekezela nje ngahlala ekubekezeleni nje ngathi kodwa kulunge kodwa. Wayithenga ke lo mfana imoto. Niyazazi ingane zabafana ziyifuna ezinye inkonzo ziyayisaba. Hayibo hamba phela uhambisa imoto phela kuba Magejageja. Akafuni still today akafuni. Manje ngiyabona ukuthi ngeke sengihleli isikhathi eside nalento manje ake ngizoyiceba nje. Manje mhlambe makukhona yini ama products bowasebenzisa njengoba ubuhleli ngoba khona obukilo kade landela umprofeti nokhona la ngaphakathi naye usecabanga ngisho nokushiya wena mhlambe yini eyakusiza kubekezeleni ukuze izinto ziqale ziqaqeke. Ngisebenzisa le combo pink. Ngisebenzisa ikhombo le ene oil obovu le pink. Ngiphinde ngichele ngosawuti. Ngisebenzisa kona nje. Thatha into abadili kufaka upheke ngawo bazobuya bona bazoyibongela. Yebo ke manje sekungiphakamisa kakhulu ke manje ngesonto kade kufika abakhongi lapha bezocela intombazana yami. Inkomo zakhe nje. Hawu bafike bayishaya zonke. Awuhlefulela phela noma eyodwa. Hawe bafike bayishaya zonke kwasala ukuthi manje sekufanele bambesaneke kupheleke kanjalo bashade. Inkomo zakho ingubo zakho uphelele. Manje nje ngithi cha ngeke angibonge ngempela egejeni selilime kakhulu selilime ngempela. Bekezelani akusheshi konke asuke endaweni ezifanayo futhi nezithunya zethu ayifani. Shani izandla nakuwena Zofi ungabi nomona. Mbukeli wami ekhaya umprofeti Magejageja uyazi ukuthi wena uxakekile ubanjwe izifungo ubanjwe amagama abathakathi bendawo abathakathi begazi abathakathi bengakini umuntu nomuntu izinto zakhe ziyavalwa akekho umuntu owazalela ukuxakeka akekho umuntu owazalela ubunzima ngisho lamazwi ngiyazi kunomuntu owahamba kini bamthwebula usezandleni zabathakathi yingakho emva kokuhamba kwakhe kwaba mnyama yonke into kwangavuleka lutho. Mbukeli wami zonke inkinga zakho kunesandla semfene esingemuva kunabantu ababopha amanqine enyathi babophela umndeni wakho yingakho siyafa sibulawa ukhondolo lomndeni sibanjwe izinto ezayibamba obaba bethu ngoba yonke into umuntu afela kuyona leyo muntu iba namandla leyo nto ngaphezulu kwakhe inhlupheko kunabantu abafa befa phezulu kwenhlupheko ekhaya kini yingakho noma sebelele awukho umehluko ngoba izidalwa zakini zahamba zehlule ubuthakathi benhlupheko. Mbukeli wami uNkulunkulu ukuthumele mina ukuba ngihambele indawo ngiyokhipha abantu esandleni sabathakathi awusebenzi izimpawu zobuthakathi
noma usebenza awuyazi imali uyenza izimpawu zobuthakathi ingane zakho asiphumeleli iqiniso lempilo umuza wakheke akuveli lutho olukukhaya ngoba usesandleni sobuthakathi yini ubuthakathi amandla obumnyama awenza ungaphumeleli kodwa uNkulunkulu mayizokhipha emandleni obumnyama ukulandela umuntu onamandla angaphezulu kwamandla abambe wena nginamandla abekwe empilweni yami okuzolungisa ithongo lakho ngivule izindlela zakho ukuba zikhaya ngomhla ka-15 indumezulu yenkonzo eleyisenta ePietermaritzburg inkonzo yomswane uyazi uthakathiwe kunesidalwa esivele siqhamuka into zakho seyilunga bese sivala yonke into yakho abantu bayakuthembisa mase bekuthembisile bese kuvela lesi sidalwa safa sisenhluphekweni safa sinenhliziyo umsebenzi waso ukuvala amagede ukuvala amasango kungalungelwa umuntu la ekhaya le nkonzo yomswane izogeza lezo idalwa ezimbi isidalwa esafa sinomona esivala izinto zakho isidalwa senhliziyo mbukeli wami uyazi na ukuthi sikhona lesi abathakathi abangena ngasekhaya bathwebula sona phela ebusuku isikhathi seyidalwa yingakho abathakathi bathakathi ebusuku bathatha inhlabathi yasekhaya ngoba idalwa zonke ziphumile zingaphandle bese bayayithwebula bayayisebenzisa masifika kuwe sizofa ngoba sithwetshuliwe kodwa ngomhla ka-15 ku-October eleyisenta inkonzo yomswane ngizogeza ngizokuhlambulula ngikuphakamise ngiyise endaweni efanele ngomhla ka-29 October eShowe eTown Hall phakathi umprofeti yiyo leyo mpahla ngizobakhipha esandleni sabathakathi 29 October eShowe Town Hall ayibonane khona nikhalelwezakala ngakho nendawo yangakini ngizofika kule nkonzo yomsukeli wami umprofeti Magejageja uyaqhubeka nohambo lokukhipha abantu ebuthakathini izinto zakho yikhona kodwa isandla somuntu siyacindezela izinto zakho sivalile izinto zakho uthakathini mbukeli wami ngomhla ka-4 November kuyobe ku-Friday bantu base Great Town eTown Hall phakathi edolobheni opposite uAbsa umprofeti uzobe khona lapha eGreat Town ngo-10 ekuseni ngolwesihlanu ngo-10 ekuseni lalela mbukeli wami ise-Great Town umhla ka-4 November u-10 ekuseni biza abantu base-Kranskop abantu base-Msingi abantu base-Tugela Ferry abantu beKwaZulu Natal abaphelele khona ngo-10 ekuseni ngolwesihlanu ngomhla ka-4 November ngomhla ka-12 kuNovember Mtubatuba Town Hall ngifike eqathatha nawe Mtubatuba awusele ngaphandle ngizokhipha esandleni sabathakathi kuzo zonke lezi ndawo insebenzo zomprofeti zizobe zikhona kanti ne-1-on-1 izobe ikhona awukhokhi umprofeti engakafiki uqala ubhalisela i-1-on-1 bese ufaka umnikelo wakho wokubona umprofeti uma umprofeti esefikile ungakhona asiyifaki imali emafonini asiyifake emabhenki asiyifake espa ngenxa yegilamkhuba ezizontshontsha ngegama lomprofeti asibonane khona imbila yeswela umsila ngokulayezela sabela uyabizwa Yes, come here. Oh yeah. Come quickly. Ubani ubusi? Angisa? Yimi. Wena ubusi? Yeah. I'm seeing two child. Unabantwana abangaki? Babili, nice. Kuthiwa I must pray for you because ngikubona usemsebenzini but uma usemsebenzini kunomuntu owafika kuwena lo muntu wafika kuwena lo muntu wakhelene nawe waboleka imali ewu50 mangitravela ngiyaback kulela langa ngifuna ukulibona njengoba linjalo ngibona lo muntu umnikeza u20 about 2 no 5 about 2 kuba u50 ngakusasa mawufika emsebenzini wafika kwathi umsebenzi uphelile
bewusebenza endaweni yepharmacy but igama lalomuntu wakwacele sibongo sakhe. But when I'm trying to locate this person nakhelene very close, kodwa mawufika ngakusasa waba nephupho leyinyoka ebusuku that day kade umnikeza 20 rand about 2 no 5 rand about 2. Emva kwalokho wafika wamiswa emsebenzini, kwathiwa sicela ume kancane siyokubiza mase sikudinga, abakaze bakubize until now. And when I'm traveling I'm seeing push up sting la engiyibona khona yenzeka khona lento. And I'm seeing this pharmacy inegama eliqala ngo S but it's a pharmacy. Angis? Sparkport Pharmacy. Yes. But kuthiwa ke that wamiswa emsebenzini. Yebo ngamizwa. Emva kokuboleka lo muntu. Yeah. Lento ifika kuwe njengenyoka ispiritual because wathatha imali wayinikeza abantu. Wababudedengu ngemali emva kwalokho wamiswa kwinto. Sanibonani bakithi endaweni ngeindawo umprofeti Magejageja ukhona namhlanje emsakazweni ufike eqathatha. Ngiyazi ukuthi ningikhumbule noma ningangitshelanga kodwa ngiyazi ukuthi ningikhumbule benizibuza ukuthi kazi umprofeti samenzani. Hey bakithi umtatata umsebenzi kaNkuluNkulu sibiza ngapha nangapha. Sanibonani bakithi ngicela ubatshele ukuthi abakhahlele ingubo igeja likaSembazo selikhona. Ngizokulimela nawe namhlanje ngizoqaqa into zakho kanti ngihambe ngedwa namhlanje ngihamba naye umvangeli kaNkuluNkulu oshisa ikhotha kulezi insuku esikuzona. Akuzona insuku zokugcina bakithi izinsuku zikaNkuluNkulu asiphezo nokuba siphile siphefumule. Mvangeli bingelela abalaleli emakhaya. Ngiyabingelela kakhulu mphathi wami umfundisi wami, ngiyabingelela abalaleli ekhaya, ngiyabingelela umsakazo Inanda FM. Bayazibuza ukuthi ubani lo bingelelayo. Ngiyazi ukuthi unabantwana lapha eVerelem kunebandla lakho bakukhumbule kade bakugcina. Awuyichaze ubani obingelelayo? Obingelelayo umfundisi uPastor MM Luthuli webandla Umbono Gospel Ministries eVerelem. Umbono Gospel Ministries, Umbono Gospel Ministries. Mana akubona labendlala ngabantu nithi abantu abangasekho amadimoni. Lutho mphathi wami lutho. Phela lento yabantu abangasekho lento into ekhona, into ekhona. Ngabuza omunye ngathi uma abantu abangasekho bengasezwa lutho uLazarus ewezwa kanjani ukuthi uJesu uyambisa. Umprofeti asikhulume lento sikhuluma iqiniso umprofeti. Uma sikhumbula kahle lithi iBhayibheli kunesikhathi la khona elithi isandla sikaNkuluNkulu sangithatha sangibeka esigodini samathambo usho uHezekiya. So uma kusithi abangasekho sebefile noma abasa exist empilweni zethu kwenzeka kanjani sibaphuphe, kwenzeka kanjani bathathwe isandla sikaNkuluNkulu sibayise emathuneni. Ngoba leso sandla sisho ukuthi siyasebenza. Uthi isandla sangibeke emathuneni. Yes. Ngase ngiyaprofeta ngomoya manaki. Uthi uNkulunkulu profeta phezulu lamathambo akamprofethise ngekho umisa la amathamba akho. Into eyenzekayo phela umprofeti, into eyenzekayo uma ethi profeta phe kwamathambo bengeka profete phe kwamathambo engekho ngoba kufuneka maye profeta amathambo esevuka inyama ivukele emathambeni ewaziyo. Yes. Nephimbo elikhulumayo kube iphimbo elazwayo. Yes. Mana ke ukuphi neVerelem kunomuntu ola othi mina ngiseVerelem baba umprofeti. Lo mprofeti ngobunawe, lo mfundisi ngobunawe emsakazweni ngiyamethemba ngiyafuna ukuza kuye ngizosizakala. eVerelem ngilapha esihlahleni enumber 4 uma ufika nje eVerelem ufuna ama tax lapha ezansi erank empela ufika uthi ufuna ama tax aya enumber 4 eduze kwesikole isiphesihle na kanjani make wehle nje esihlahleni enumber 4 uzobe usobuza kuphi kaMfundisi uLuthuli bazobe sebekutshela ukuthi ukhona umfundisi uLuthuli esimaziyo nangu lapha ezansi la asebenza khona ngabantu asiza khona abantu kakhulu ebabuyisela emvelaphini zabo. Okay, isikhathi songena? Isikhathi songena singena u10 siyaphuma ngo1. Okay. Umbono Gospel Ministry. To write
ngithola nje noma ikhala lakhe impumulo ngesixhosa ukuthi yazi ayinhle impumulo makhelwane okuhle nomusa kuhle nomusa uyangilandela okuhle nomusa uyangilandela ubusisiwe sekukunase awisibusiso okuhle nomusa uyangilandela okuhle nomusa uyangilandela awuyakase kancane awuyakase wasa singahlala phansi encane hayi ke bakithi sijuluke simanzi manje estudio siyanyakaza ungakhohlwa sikulu uhlelo la sithi khona update ubumnyama kuvela ukukhanya kanti khona manje nje sizobe sesinikeza inombolo la ndosishayela khona nikwazi ukukhuluma nathi siza ukuthi yini le enfisa sinithwale kuyona.
igama lohlelo Atmosphere of Miracles. La kwenzeka khona izimangaliso. Atmosphere of Miracles with Prophet Magejageja update ubumnyama kuvela ukukhanya. Kanti ungaqala usithumelele umqhafazi. Cela usithumelele SMS, cela uthumele WhatsApp ku 0835857763. Cela ukuyiphinda futhi 0835857763. Update ubumnyama. Update ubumnyama 0835857763. Inamba sithola kuyona. Update ubumnyama. Ngicela usithumelele umqhafazo wakho. Namhlanje ngifuna sibheke kancane indaba yamaphupho, because amaphupho iyona platform la uNkulunkulu akwazi ukuxhumana nathi khona. Iyona platform la izidalwa zakithi zikwazi ukuziveza khona. Alright. Umuntu ophilayo udalelwe ukuthi akwazi ukuxhumana nabantu abangasekho. Leli gama elithi abantu abangasekho asisho ukuthi abantu abafila abangeke bephinde beexiste. Abantu abalahlekelwe imizimba, because ukufa, leli gama elikhuluma ngokufa, ali exist in the spirituality. Ngoba ku spirituality kuphilwa eternal life. And thina abantu abamnyama sifi siya rotate. Mangithi siya rotate, siphume emzimbeni wenyama singene emzimbeni kamoya. Alright. Iyodwa i-dimension in the spirituality la esikwazi ukuhlangana khona nabantu esebengasenayo imizimba abaphila ngomoya. uNkulunkulu wenze lento yaba neorder ukuthi masifuna ukuxhumana nabo sikwazi ukuxhumana nabo ebusuku, sikwazi ukuxhumana ngamaphupho. And yonke problem umuntu ahlangana naye emhlabeni, solution has been provided. uNkulunkulu ayikho into ayilethayo kodwa isixazululo singekho. Sonke isikhathi mangabe ubhekene nenkinga fanele wazi ukuthi inkinga yakhe late, i-answer yakhe yafika kuqala. But ngenxa yokungayithathi serious i-platform yala uNkulunkulu adeliver khona izimpendulo zabantu, yingakho sibhekene nezimo esibhekene nazo namhlanje. uNkulunkulu kulabo abafunda iBhayibheli, ma uSolomon ezobhekana nenkinga, uNkulunkulu he provided a solution a day before. Mayelele ebusuku kufika iphupho, the angel ingelosi sithunywa sifika ngephupho, Solomon, what should I do for you? Uthi give me wisdom and understanding. Usethi ke uNkulunkulu ngoba ucele kahle, I will also add the riches and honor. But uma evuka ekseni nasi simo esidinga impendulo eprovidewe ngayizolo, kufika abesifazana ababili baphethe abantwana, babanga umntwana, lo omunye ulale phezulu komntwana wafa. Ukuba uSolomon akazange alithathe serious iphupho lakhe, wayizoba nenkinga yokuthi unesimo esidinga impendulo, kodwa impendulo akazange akwazi kuyibona. But uNkulunkulu emaphuphweni before isimo sakhe sifike uprovide i-answer. Baningi abantu ababhekene nezimo, iqiniso lithi before 7 years before babhekana nazo, uNkulunkulu wabanikeza impendulo ngamaphupho, namathongo wakubo abanikeza iway out ukuthi baphuma kanjani. Alright. Amanye amaphupho kuyenzeka iphupho lomuntu ephila, akekho umuntu ongaphuphi, ngoba umuntu ongaphuphi sisho ukuthi akanayo le part ebizwa ngo-unconscious. Le part ebizwa nge-unconscious yile part ekhikha in ebusuku ngesikhathi umuntu elele. There is why umuntu uyakwazi ukuzibona ephupha aze asho athi ngiyaphupha, but uthola ukuthi usephupheni akavukanga, because u-unconscious uhlangene no-conscious. So mawuvuka uphaphama, yini eyenzakala kukhikha in uconscious. And yingakho amanye amaphupho awayenzi sense, because ma afika ku-unconscious wakho. So mawuphupha usuku half dead, usuku ungafile, but usuku half dead, you are unconscious. So lezi zinto zakho ozibona ngamaphupho ilezi zinto ezibonwa uspirit you
ezingabona physically you. That is why when you wake up in the morning, your dreams sometimes are not making sense because you still trapped in the flesh. Isizathu amaphupho kangayenzi ingqondo ukuthi usasemzimbeni. All right. uNkulunkulu ke he provide solutions and answers through your dreams. All right. Ma uNkulunkulu ekhuluma noIsrael biblically laba bakholelwa encwadini, so any book can be quoted so that senze reference. Quoting the book doesn't mean ilona lothu uNkulunkulu akwazi ukukhuluma ngalo, so we're just making reference. So uma elele Joseph had a dream. Ma uphupha ngeminyaka ewu7 ezayo aye khona. Usethi ke leli phupho uthi uyise Joseph ngelinye ilanga sizokhothamela yini, kusho ukuthi leli iphupho is the only access to a future. So iyona nto ekwazi ukwenza uJoseph achumane neminyaka ewu7 ezayo ukuthi kuzoba nendlala, but leminyaka ayikakafiki, but 7 years to come uNkulunkulu has provided the answer yeminyaka ewuzayo ewu7. So ukuba kuthiwa lo muntu kaNkulunkulu akazange alinake leli phupho, babezothi sebek 7 years bethi uNkulunkulu akarespondi, mabethandaza uNkulunkulu akezwe, kanti uNkulunkulu he already provided solution before 7 years to come. So wonke umuntu osemhlabeni akekho umuntu obhekana nesimo kanti akazange ayithole impendulo yesimo azobhekana naso, but ngoku-undermine iplatform ebizwa ngamaphupho namhlanje siyithola sibhekene nezimo esanikezwa izixwayiso kuzona. Kunomuntu okuyi-relationship namhlanje kade eyithola izixwayiso through amaphupho wakhe, because iphupho li-naked without an interpretation. Ingubo embesa iphupho ukuze iphupho libe active ite interpretation. That is why Joseph, when etshela ubaba wakhe iphupho lakhe lithi, he kept his saying. Wabamba ukusho. Why ubaba bamba ukusho angabamba iphupho? Because that dream is naked without interpretation. Why iphupho lingezi libe imessage directive ekufanele libe yiyona? It because iphupho akuwena wedwa oligadile. Kunabantu abatrapper your spirit being ukuze bakwazi ukubamba iphupho lakho. Okay. Ngesikhathi uNkulunkulu elethe iphupho kaIsrael, bathi mabengalibona bakaIsrael, uNkulunkulu wathatha iphupho walenza njani? Wayolinikeza uFaro. Kuyenzeka amanye amaphupho wena uthi awusaphuphi kanti kunoFaro okuyena ograbrishe ograbe iphupho lakho, kuyena obamba iphupho lakho. Kunabantu abalala bavuka ekseni bethi mprofeti angiphuphile, uthi akulona iqiniso, akekho umuntu olale ngaphuphi. But the more ungaphuphi, that is why uneyinkinga eziningi, ngoba each time ama ancestors wakhe efuna ukukunikeza izixazululo azifinyeleli kuwena ngoba khona umuntu owantshontsha iphupho lakho. That's it. Okwanamhlanje ilapho besikhona. Sizoqhubeka ngevikele zayo. So your dreams are your access to your future. If you don't have a dream, you have a problem in your spirituality. You have a problem, definitely sure. Because you can't connect with you unconsciously. That is why mfundisi wami, uma umuntu ehamba emhlabeni, yes, uyomuzwa ebona abantu bakubo, ngoba the more uluza umzimba ingesikhathi ukuxhumana nabantu bakamoya. Labantu ababonayo abantu bonke abangasekho emhlabeni, because iaccess yongena ezweni lakamoya ukuluza umzimba natural. So ingakho amaphupho akho afika mawulele, because you've lost your body. Awusena umzimba, uphupha ngo spirit being wakho. So la ku spirit being ungakhohlwa yilona azwe lidala elinezimpendulo zonke ongazidinga emzimbeni. Mprofeti ngikuzwa kahle. Ushola ukuthi mprofeti njengoba uma ngabe sisuke silele siphupha labantu esibaziyo ingoba siyabazi, ingoba sixhumana nabo. Yes. Kahle mawuphupha la iphupho lakho libonayo yila okhona. Iphupho ngokwe environment yakwa spirit awukwazi ukuvakasha la ungakazi ube khona.
So amaphupho wakho aya kulezi zinto ozidalelwe. That is why mawuphuphe iphupho la ucosha khona ngemali uvuke kuseni uyihalela leyo mali, because the part of you isuke kade lapha ya idinga imali ukuthi ube khona. Nguzwa kahle mprofeti. Omunye uyabuza ekhaya mprofeti uthi okay mprofeti, sekwenzeke konke ngiyibuyisa kanjani lento yokuphupha mprofeti, ngoba angiphuphi mprofeti, ngihlezi ngilala but akusenzeki lutho mprofeti, yini engingayenza? Umuntu ongaphuphi inhlobo umuntu othakathiwe baba. Okay, I'll prove to you. Kunomuntu othi mina ngiyaphupha kodwa amaphupho wami ngivuke kuseni sengwakhohliwe. Yes. Ngifuna ukuprove ukuthi ubuthakathi. Ngicela ukuthi loyo umuntu underline lento, mhla uphupha iphupho elibi, uphupha umuntu olala nawe, akwenzeki uvuka ukhohliwe. Yes. Why? It because umbuso obumnyama owenze wafinyelela kulelo phupho. So amaphupho amambi awamonithwa, awagadwa, ngoba vele isource yamaphupho amabi umoya wobumnyama. But mhla uphupha iphupho elihle uvuke kuseni uthi ngiphuphile kodwa njani akukhumbuli. So kune problem, there is a disconnection between conscious and unconscious. So umzimba wakho awusakwazi ukubamba imessage from unconscious, kanti unconscious speak of a future kuno conscious. Because why conscious? Why njalo umuntu into ayicabanga evukile iyona yenza sense? It because conscious is trapped in the body. Nguzwa kahle. So njengoba amaphupho ngawakhumbuli, into eyenza ungawakhumbuli ngoba uloyiwe vele. Isign yokuthi hayi ukuthi awuphuphi, mhla uphupha iphupho elibi uzovuka ulikhumbula linje ngoba linjalo, but ubanjwe kuleli elihle ngoba unesilwane noma unesipoke sikumonithayo ku spiritual account, ngoba umuntu unento ebizwa nge spiritual account njoba une physical account. What is your physical account? Is your mind. Yonke into efika la ingqondweni yakhe ifika kwi account yakho. That is why umuntu uba yilento ayicabangayo. Yabona, because your thinking ability is your spiritual account. So kunenye account le account yakwa spirit ka unconscious, yes, operated through amaphupho wakho. Yila oxhumana khona nazo zonke izinto ngamaphupho wakho. So ke njoba ngisho ngithi isizathu ungawakhumbula amaphupho wakho kusho ukuthi khona iaccount osuyivulelwe la ama messages eza kuwe afikela khona, ngoba once ungawakhumbula amaphupho akho, number 1 une problem yama finances, number 2 uzondwa abantu ungenzela ukuthi uneichitho, number 3 yonke into efika esandleni sakhe iyamosheka. Kwenziwa yini? Sekukhona isandla esemukelayo kulento ekufanele ifike kuwena. That is why amaphupho right awakhumbuli, kodwa lamaphupho bhedayo iwona wakhumbulayo. Why? Ukuze ungabi na access, ungakwazi ukungena kwikusasa, uphile ngama surprises ungazi, because uNkulunkulu iyodwa platform akwazi ukudedela idala ehlangana nabantu. Wemza mangithi kuwe lento yamaphupho serious, ubobuka lento le amaphupho uyazi ukuthi ufane ngokomthetho mawuhlangane nami lolu hlelo njoba silenza mina sengake ngalenza before, njoba ngikhuluma ngamaphupho angiqali, even the way engigqoke ngakhona it like ngathi ngiyazi imagine ngathi ziyacabanga, ngoba kukhona into ekuthiwa i-vision of the night bese kuba khona i-vision of the day. Yini vision of the day? Yila uqabanga khona ukuthi uyacabanga kanti awucabanga. Uyazi ukuthi mayisiyenzeka inzuntu yazi ngeke ngayicabanga lento, no, beku unconscious ekicka in ezokunikeza a special message. So ngesikhathi silale ebusuku, hayi ngoba ebusuku suke siyophumula, ingakho ongakhathela uyalala okhathela uyalala, akukhona ukuthi ebusuku siya rest. It's an opportunity for our ancestors, our spirit being to communicate with about us, the future. Ukuthi sazi kusasa lethu ukuthi limi kanjani. Ingakho abathakathi mabekuthakatha abakuthakathe emini ngoba bafuna ifuture. Why bekuthatha ebusuku? Ingesikhathi la amaphupho wakho active khona, ingesikhathi la isithombe sekusasa lakho sendlalwe khona, ingesikhathi la izidalwa zakini ziphuma khona. Ingakho isipoka usibone esimini usibone ebusuku, ngoba i-meeting yezidalwa noma ukuphuma kwezidalwa emhlabeni ziziveze kuyisikhathi sasebusuku. Nguzwa kahle. Ingakho nabagulayo ukugula kuyaqina. Sibatetela abalaleli basho. Ngicela ukuthi
usungaqala usishayele bakithi ku 083 585 7763 mawufuna ukukhuluma ngqo nomprofeti studio 083 58 okay 585 7763 ngicela usishayele studio mawufuna ukukhuluma nomprofeti uMagejageja live. Update ubumnyama. Update ubumnyama kukhanya baba. Amen. Njani baba? Siyaphila kunjani? Ngiyaphila baba ngubusisiwe Dlamini ngiwamashu baba. Yes busisiwe. Ngicela umkhuleko baba kunemali yami engase ngasayina kodwa ayifike ezandleni zami. Ayifike ezandleni zakho. Ayisengisaste ngathulekayo. Angazi ukuthi uJehova wenzani empilweni yami. Poverty la endlini isasele. Ubamba amanzi akho before sithandaze ma uzathandaza nawe. Yes. Amen. Asithathe umunye nangu update ubumnyama. Sawubona. Update ubumnyama mprofeti ngikulalele njengoba ukhuluma ngamaphupho. Yes. Angiphuphi inhlobo kanti ngangiphupha into yenzeke. Kodwa ke manje angisaphuphi inhlobo. Bengicela ukuthi ngenze njani. Kulungile mawulalela uhlelo lwakho ubamba iglass yakho yamanzi noma ujeke wakho wamanzi ngizothandaza amazivula amaphupho wakho. Ngiyabonga impilo yakho uyayibona ukuthi nje ungasaphupho uxakeke kanjani ma? Kakhulu sengike ngakuthola nasempumalanga ngayithola insebenzo oyiphelile. Manje angazi ukuthi sophinde sixhumane kanjani noma sekuyofanele ukuthi ngize lapha eMaritzburg kodwa nje impilo yami ixakeke ngendlela eyisimanga. Business alihambi imali ayihlali angisazi nje mprofeti. Kulungile ma uke waba namaphupho yini udla before? Ngake ngaba nawo. Waba namaphupho udla. Ngabe namaphupho ngidla kanti ke futhi ngaba umuntu okhelese empilweni ngithi ngaphuphi into ngiyikhuluma kanti ngikhulume ebantwini abarong ngabona sekubuva ukuthi lo muntu engilokhu ngimtshela uyena ongilimazayo wangivala ke inhlobo ke manje wangivala imali wangivala konke ukubuhlungu ke hlala naye. Kulungile ma sizoyilungisa kodwa ngiyafisa uphinde ubuye uzongibona ma. Nami sengibona kanjalo njengoba ngilokhu ngulaleli nje kuyafika enhlizweni ukuthi cha sekufanele ngigibele ngize eMaritzburg. Ilalela impela ekhulumayo mangithi ngikubambe endaweni utholakala ukuthi sibaningi umsebenzi mningi nawe phela umuntu uyakhathala. Uthuma Nkosi yami uze eMaritzburg ma uyezwa. Ngiyabonga baba amanzi akho kodwa ubheke khona lapha ku Facebook noma ku app la ulalele khona ngizothandaza ma. Ngilalele ku Facebook ngizobuyela khona. All right ma, thank you. Okay, ngicela ushayele 0835857763. Update ubumnyama. Hello ma profeta likay. Liteni mali ke likay. Oh praise God ke ligreile. Ke bona limang me. Nna le bitla ka ke Rebecca from Mabopane. Ke mametse Maori. Ku profeta Google ke I've learned a lot this first time ku utlwela. And I've learned a lot got the dreams, thank God. I'm awake. I don't know why did I wake up suddenly, but I just opened the Facebook. I got one. Well, Prophet, we've got a problem in my family. Yes, ma. A month ago, my sister that I come after. Yes, ma. Was shapaki stroke in the morning on Saturday. From Mrs. Petlela. Monday. Oswaka. Oh, okay, yes. Then on Monday, Sashapa Monawa High, same side. Barovala Kaufela Kospetlela. On same Friday, the husband passed away. My sister Ogospetlela. And we've got this problem here every after 3 years. Go family Yaron Arsana family, Alsana Moto. In my family, nearly 3, my younger sister took 2018. My late husband, after 3 years, so
Okay ma ke tla o thutsa ne ke a kopa gore o tle ko Pietermaritzburg wa utlwe me ke mo Pretoria na you mo Pretoria eh okay ma next month ke totla ko Kempton Park I think that will be easy for you Kempton Park I can even during the week can I use the same number yeah ma but hey number A very busy ma I can't promise because the number is very very busy so but you can try ma you can try but ke fanele ungibone because stroke ma ayikibuloyi me that is why I'm saying I think you need to come to see me in Pietermaritzburg ma Pietermaritzburg ke Durban yeah ma ke Durban right way like I say it's my first time give on the show give on I usually show you but the numbers are in this are but okay ma keep on watching my Facebook page I will so that uzobona ama details ukuthi ngiza nini ngalapho so that uzokhona ukungibona ne Pietermaritzburg we can come anytime you can come on Tuesday if it's Tuesday on Tuesday yes Tuesday okay I'm thank God ke kene le nrapedi seng le nna re be right la rapela ke a leboga thank you sawubona update bomnyama update bomnyama yebo ma ninjani saphila babonjani siphilile nathi ma yebo baba ukhuluma noSithembile wamhlungu ngila eTown eKaiserslautern okay useThekwini yebo useThekwini yabo nje le amaphupho okhuluma ngayo ayikhuluma nami impela ngiyaphupha nginela nomuntu kodwa uma ngiphuphile ngivuka sengikhohliwe kodwa mawulale nomuntu uvuka ulikhumbula linjani ngivuka ngilikhumbule athiwa ngiphuphile mhlawumbe ngiphupha into engasile like ngiphupha indle uyakhumbula kusho ukuthi makhona isichitho wabelethiswa sona ukuze amaphupho akho amahla divert aye kulabo abakuloya ngoba fanele mawuphupha kanjalo ungabi nayo imali ekunye ayibe khona baba kuvaleke isho no 350 ngoba ngumuntu ongasebenzi kuvaleke ngisho nawo exactly ma inkomba zobuthakatha ngithi umprofeti Magejageja ubizela ukudila nobuthakathi so njoba ngizikhuluma lezi zinto ngiyazazi ezobuthakathi ma angazi ukuthi uphuthelwe kanjani kodwa ukungibona ngoba bengiseThekwini mina izolo kushuthi baba angizwanga ngoba Inanda FM ngijwayele ukuyilalela kodwa kulezi insuku bengayilaleli ngokuyiread lalela ke ngomhla ka4 November ebusuku 6 to 6 yes ulalele la kuInanda FM ulandele nepage kaMprophet Magejageja ethi Prophet Magejageja kodwa ngomhla ka4 ngizokusiza yes phathe nezithombe zabantwana nabantwana bakini yonke ngizokusiza ma yes yebo baba ngiyabonga uphile ke sithando okay baba ngiyabonga amen abudede bomnyama sawubona abudede bomnyama kuvela ubukhanya baba akuvele mawukhanya uthini ma baba ngicela umsebenzi ngifuna ukubuyela ekhaya eNkomanzi eRCL eNkomanzi usempumalanga yini ngisempumalanga eDelmas but ngifuna ukubuyela eNkomanzi RCL futhi ngizama interviews akhona manje okay ma ubamba iglass yakho nje mase ngithandaza ngiyazi ukuthi ungibhekelele ku Facebook ne uqhubeke Nkosi yami wanqamuka uqhubeke ubheke lapha ya ku Facebook ngicela ushaye bakithi nawe uthola ichance yongena umprofeti akhulume nawe ngqo isimangaliso sakho siseduzane namhlanje ake siphinde sibabambe abudede ubumnyama Maphethe bomnyama baba uthetha noDalinjebo kaMbanga Tatu Dalinjebo yabona izinto othetha ngazo mhle impilo mana ayihambi impilo ubumnyama buthephe buthephe yabona ephemaphupheni la uthetha ngawo amaphupho aye athi
ufumana isibandi iphupha into zemoto izimoto ekusuke ndiziphupha azihambeli ndawo andazi awungixelele nje one of your dreams ogcina ukuliphupha recently iphupha yona imoto yenza njani le moto ndiyiphuphe ingathi ibiza ngapha ngakumi ngathi le moto esayikhema ithe isuka le moto lena ndabe ndiphetha amatshe endingawazi amatshe ndiwathatha hayi ithe xa ithithiyeza le moto ngapha ngakumayi ngayiphekuza ndatsho yajika le moto yenyuka yabaleka emva koko kwathuleka so unakho yini ukuthi uzizwe mawulele engathi uphelelwa umoya engathi kunento ekutshela ukuthi ngathi uyafa nje akusenzeki lokho kwakwenzeka qala akusenzeki kwakwenzeka kuqala akusenzeki manje akusenzeki into eyenzekayo njengoku kuthule kubaleka mali kubaleka ntoni nje uyazi why ngikubuza lento because leli phupho lakho oliphuphayo lisho ukuthi ukhona umuntu osebenza ngenhlanhla yakho so into enokuzama ukuthwetshulwa phakathi ingakho ngubuza ukuthi unayo yini lento because mawuthi wena ibiyenzeka phela ukuthi lento idala iqalile lokho isebenza njoba isivele yavala into zakho ke manje kwaphela kwathi nya umame kuthuleke du umamele kuphi useredweni noma umamele kwiFacebook hayi ngimamele radweni yefone okay baba ngiyacela ukuthi ubamba amanzi akho emzuzwini nje emhlanu kusuka manje ngoba sengizothandaza amen asibonge kakhulu baba amen asiqhubeke sishaye bakithi because of isikhathi sethu ama WhatsApp message ngiyathembisa ukuthi ngomsombuluko ngizoba nesikhathi esanele sokufunda 0835857763 0835857763 inumbers ozongithumelela kuzo umqhafazo bakithi sinenkinga abantu abahlezi beheke inamba zethu ehleze sigadiwe thina bomagejageja ukuthi senzani kuphi indawo ngiyacela bakithi ukuthi makufika nje message ethi faka imali ubokwazi ukuthi akuyena umprofeti nangomunye atha okay ake sibathathe asiqala update ubumnyama baba njani siphilile mawami kunjani wena siyaphila baba ngikulalele lana eradweni Inanda FM baba nginenkinga lana umntana amaphila umsebenzi esakhe indlu ngabangela ukuthi u2 years manje indlu ayipheli waphelelwa umsebenzi unomntwana usixakekile nje baba konke kubi nami nebhizinisini angitholi ngisho isenti imali ngiyayidayisa kodwa angiyiboni konke nje akukho right umama uyagula siswami ophuza utshwala angazi kwenzakalani baba ngicela ungisize kulungile ma sizokhuleka ubamba amanzi yeza uNkulunkulu kaMprofeti uMagejageja wenza konke ma ngiyabonga baba amen 0835857763 la usithola khona nangomunye uthi let me speak out baba I'm not happy angazi ke ukuthi ubani lona inde kakhulu imessage yakhe okay uthi baba prophet ngicela ukubuza ngokusetshenziswa kana product combo okay ama product ayaqhuma ayaphalaza ufaka nje ispoon uyaqhuma uyaphalaza ngawo ufaka ispoon ioil uyaqhuma ufaka powder uyafaka neoil uzukwazi ukuqhuma asiphinde sithathe omunye update ubumnyama mko ninjani sacela ngiyaphila baba njani siphilile baba ngiyaphila ngisacela ukubuza mina ba yes ba amaphupho ami ngiyawabona yavela ngeke ngaphupha ebusuku kukhona angazi ubana bafike banginika izinto esandleni bathi ngilalela into abayisho emva kwalokho ngaphupha ngakha indlu yakagogo ewurondo bathi noma ngayenza isimanje manje bese ngifaka utshani ngaphupha ngiphethe induku ezimbili lecwebezelayo nenye brown
namuhla nje ngoba ngifona ngiphupha ngibona izizibe esikhulu angazi kusho ukuthini lokho mkhulu. Hayi baba fana uhambe emanzini uphiwe umsebenzi wena kuphela. Lezi zinto oziphuphile fanele uzithole bese uthola umuntu ozokusiza. Engathi futhi naye ungamboniswa ungathathina noma ubani ngoba abantu bayayintshontsha into zabantu. Yebo ngoba ngiphuphe nekhanda lengwe. Hayi baba umsebenzi loyo kuyacaca. Uphiwe umsebenzi uthi kini khona umuntu obe nesiphiwo sokusebenza abantu owahamba isikhwama sangathathwa umuntu. So lesi sikhwama amathongo asekwethembile. Uzogcina mawuphupha ke ubone umnomzana phakathi esizibeni. Number 2 ubone engathi kunomhlaba ngaphansi kwamanzi kuyavuleka kunabantu. Ya ngoba ekhaya kwakusindisiwe Nkosi yami. Hayi ke sibuyile isikhwama baba sasemndenini. Manje ngithenjani baba? Thola umuntu ozokusiza baba kuyise empophomeni noma isesizibeni bese uthola lezi impahla nalenduku yethusi ngoba induku yethusi imela amandla njengoba uphupha lenduku ecebezelayo amandla omuntu ongasekho kufanele wathathe eze kuwena. Ngiyabonga. Ngoba uzogcina lento uzoyizwa ngamahlombe uzosindwa amahlombe ube nokuzamula nje sithubeni ongakwazi ukuthi okwani ingalo yakho yaka right uyizwe ngathi bana amajaqamba uhlezi uyitshela ukuthi uzoshawa istroke kanti cha. Lokho kusho baba kuyenzeka. Bese ngazimanje yabona nje nomuntu onokuthanda ukudlala ibhola yabona sengiyaqina emadolweni nje bangisukuma sekunzima. Exactly. Njoba ngisho ukuthi uzozizwa ngathi ushawa istroke kanti akusona istroke. Yiyo iya ngayo ukuthi biphezulu kanjani. Mayisiphezulu kakhulu ibanjalo baba ngiyayazi. Maku umuntu wesilisa kuba ngaka right maku umuntu wesifazane kuba ngaka left. Oh. Siyathokoza. Ngiyabonga baba. Siyabonga. Bakithi isikhathi siyahlupha bakithi ngifuna ukufunda ama message kodwa manje isikhathi sethu siyahlupha iwasho bakithi uyaqhuma uyaphalaza uyageza ikhombo lokupink uyakwazi ukumixa futhi uphinde uchele neoil ebomvu ilwa nabathakathi ufake nosawoti phakathi lesi siblue iswasho uyaphalaza ngaso uphinde uqume ngaso bakithi ngicabanga ukuthi sengiphendulile kuba bonke nangomunye uthi update ubumnyama baba wami njalo ngiphupha nginikwa imali kodwa ave ngixakekile nabantwana abasebenzi. Alright, leyo kuphupha unikwa imali kuvamsile ukuthi kungabe uwena wedwa onenkinga zeimali emndenini kube ukuthi umndeni wonke unenkinga zeimali. Yenziwa yini? Kusuke ekhaya kukhona umuntu owathwebula isikhwama somnotho. So njengoba becommunicate nawe khona wafa okwakuyena wayethunya ukusolva le solution wahamba engayisolvanga manje usengene kuwena useyakhombisa ukuthi mani ngase nilandele imigudu ethize abanikeza yona yokuthi nigeze labantu abafa bebulawa lobo buthakathi ngoba into eyenza uvuke ekseni ungaxhumene nephupho lakho ubuthakathi bezidalwa zakini ezahamba zithakathiwe zingafinyelelanga lapho. There is why makwade uphupha lelo phupho kuba nencindezi yokungabi nazi zimali isikhathi eside ngoba leli thonga kusuke kuvuka lobo buthakathi obalivala ukuthi lingafinyeleli lapho but isimo esilungisekayo leso mawuthola umuntu ozokwazi ukukusiza. So ingakho le mali mawuyiphupha imhlophe ngoba imali yabantu abaphansi mawuyiphupha iyamaphepha uvamisile ukuyiphupha uyicosha kuyenzeka nakhona but isikhathi esidingi uyiphupha ise suitcase noma isesikhwameni esithize okuyisign yokuthi isikhwama somnotho sala ekhaya sintshontshiwe. So ama problems ke onawo aye ebesimila nezingane zikadadewenu nezingane zabafowenu kanye nawe nezakho uqoba kuyona iproblem ebakwena wedwa ngoba isikhwama salowo mndeni senhlanhla sisuke singasekho. So ke njengoba uma umuntu ephila ama particulars akhe waphatha ngesikhwama handbag so le handbag represent isikhwama sakamoya okuyiso esibamba isibusiso somndeni. So njoba ngithi ke ma uphupha lawo maphupha njalo ma usufikiyelela kule mali bese uyaphapha papa mayiswa yini kukhona ithongo la ekhaya elifunayo ukuxhumana nawe kodwa kukhona ubuthakathi elafa bu active okuyilona ebuvalayo. So ke uyusizakaleke ngokuthi uthola abantu abanjengomprofeti Magejageja kumina ngedwa sibaningi ukwazi ukuthola kodwa ubhekisise kahle hayi laba bazokuchaja imali engako ongenayo abazokwazi ukukusiza ukuthi lesi sikhwama sivulwa kanjani ke emndenini ukuze ukwazi ukuthi inhlanhla yomndeni iphinde ibuye. Bakithi angiphinde nginitshele mahala ngomhla ka 15
lo esiyakuwona ngomgqibelo silapha ePietermaritzburg eLay Center bakithi asingene sonke sithi phama ayigcwali iLay Center